Osala. Membiza mfana Meleza. Shaw ngibizelani? Ngonyiwe. Nonke mashwala phezansi. Ngiyawazi. Phela amaphuzu amanzi khona. Angeke ngikwazi. Ngobani ungekwazi? Ngoba ngifuna wena ungikhelele. Ikhele ngani? Ngezandla? Cha, ngifuna ungikhelele eclass yakini. Alokho wenzeke sorry. Awuphinde futhi ubuthini? Bithi zokulandela iclass ekhaya. Angizwanga okuhle uthi ufuna isibhamu. Ya mapinela ngifuna isibhamu. Uzosenzani? Ngizokwenza into okumele ngabe kade ngayenza. Ngiyakuzwa. Cela ukubuza. Buza. Ngizokunika isibhamu noma cha? Awumeke, qala unamalini? Ngine-1000. Okay, ngizokunika ngale 1000 kodwa mina sidayisi ngaleyo mali. Katoni sitayisa ngamalini? Lethe imali. Hayi ngeke ngizothini mobaleka nemali. Indawo ekwale nale. Uyasifuna lesibhamu noma usifuna? Yabo senze lento yamanzi yacika ngoba apheshe yaphuma. Yona yacanga ngempela leto mane. Yazi ngabe ungcono ube yonke indawo awekho. Suyabheda manje bese wakhapha amanzi okugeza. Ngempela bese wakhapha amanzi ngoba mina ngiyakuthanda ukugeza. Mane, cabanga before ukhuluma. Okay, awusho uhle. Angimazi nami lo ukuthi ukephi. Engabukephi lo mfana. Hawuyazi okuhle uthi uzoyilungisa lento yamanzi. Uzoyilungisa kanjani? Angazi nami kodwa usho njalo. Awu. Angizazi na ukuthi ngishone ephike sengila. La. Oh nangu mkhulu. Sabona mkhulu? Yebo ndodana. Unjani mkhulu? Hayi ngiyaphela ndodana. Mkhulu ngisacela ukubuza. Lihlala phi ikhansela ngala? Ulenzani ndodana ikhansela? Abo kodwa amakhehla uhlangana phi? Uhlangana nothi ikhansela ngifuna ukulenzana. Ngifuna incwadi zekhansela ngicela ukubuza lihlala phi ikhansela ngephendula is. Lihlala ngapha ngehle ikhansela emzini wesithathu ngathi. Emzini wesithathu? Yebo ndodana. 1 2 3. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Usale kahle. Yebo ndodana. Yeah.